Nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele la kuNqambothi Media TV 18. Ngane zakwethu ngicela uma ukuthi uyavelela ikhasi, ngicela wenze okufanele kuzicofa subscribe, ulike, uphinde uphawule lapha ku-comment section. Ey'ndabeni ey'ngenayo ngezithi Uphelile induku umculi kaMaskandi owaziwa ngoBobo umfana wepiki la emculweni. Lo mculi kaMaskandi kubikwa ukuthi uhlasele amalungu omphakathi endaweni ahlala kuyona la eGoli kwaNdonga Duma. Kuthiwa lo mculi kaMaskandi ubehamba ngemoto ipholo elimhlophe la khona afike khona endaweni wathuma ingane esitoro. Kuthiwa-ke kule ndawo kunepholo ebelijwayele ukubonakala okuthiwa lintshontsha iy'ngane. Lo mculi-ke kaMaskandi ube esengena obishini kwase kuthiwa yilo leli pholo shuthi entshontsha iy'ngane njengoba uBobo umfana wepiki ubethuma ingane esitoro. Ngane zakwethu-ke kuthiwa umphakathi umthelekele uBobo umfana wepiki wamshaya wamlimaza. Lezi ndaba zivezwe omunye wabalandeli bakhe nokubikwa ukuthi uBobo umfana wepiki usesibhedlela uyalulama isimo sibi. Ngane zakwethu ngakuthokozela ukuzwa umbono wakho ukuthi wena uthini ngalezi ndaba eseyivelile eyithinta umculi kaMaskandi osematheni kulezi nsuku ngokukhipha i-album yama-X.